Sanibona siyanibingelela futhi. Ngapha igedla.co.za sicela usilandele ku Facebook, usilandele ku TikTok, usilandele kanye na ku YouTube igama igedla. Sidayisa imithi yesintu, sidayisa iwasho, sidayisa ilwane, sidayisa izinto zokuchela, izinto zoshunqisa. Siyaluleka ngokwesintu nako konke nje kuningi sisazokufunda la kule channel yethu igedla. Namuhla akoke sikhulume ngento eyihlupha abantu abaningi. Abanye bayibiza ngokuthi izikelemu, ikakhulukazi kwenzeka ezinganeni. Izingane zidla amazinyo ebusuku. Izingane zidla amazinyo insuku zonke. Uzame ukuthi uyipeyide ingane, uzame uyifunela umuthi weyikelemu kodwa ingane iqhubeke idla amazinyo. Lento ikuphathe kabi uzugwinya amathe uxole nje. Okay, kwenziwa yini lokho ukuthi ingane idla amazinyo? Asithi nakumanje ukuzamile konke lokhu olulekwa yiko odokotela basentshonalanga akusebenzi. Yini okumele ukwenze ngokwesintu? Kuba yini imbangela yokuthi ingane idla amazinyo? Noma izingane zidla amazinyo nje ekhaya. Okay. Imbangela enkulu yaloko ukungcola kwegceke. Kusuke kuchaza ukuthi uma lemithi esentshonalanga isihlulekile, kusuke kuchaza kona ukuthi igceke lingcolile. Thola izinto zokushunqisa, ushunqise. Thola izinto zokuchela, uchele ekhaya. Uzokuchela, uzoshunqisa ingane ize istophe ukudla amazinyo. Kuzothi uma lapho uzostopha khona, uma sobona ukuthi ingane naku manje ayisawadla amazinyo, kuzohamba isikhathi uma ingane futhi seyiqala again isiwadla amazinyo, yilapho okumele kuklike khona kuwe ukuthi igceke lingcolile. Ngokuklina igceke nje cha ingane iyastopha ukudla amazinyo ngokushunqisa ekhaya, ngokukhuthala nje ukuklina ekhaya. Angikhulumi ukuthi ngokuchela ukuthi uhlale uthatha ushibhoshu umadubula, uthatha itswayi, uthatha holy ash. Lezi zinto lezo nangabe uzi-overuser iziyastopha ukusebenza, iziyastopha ukuba namandla. Ilwane lekhodi leyo ziyakhona ukuyibamba bese ilwane sezigcine sezi-resistant uma uchela ngezinto lezo, kufana nokuthi awenzanga lutho nje. Uma uchela kumele ushintshe ochela ngako. Ziningi iwasho, amakhombo, izinto ongayihlanganisa for ukuchela nangabe usebenzisa iwasho. Nangabe usebenzisa imithi kuningi ongakwenza. Imithi eyihlukile nje ongayihlanganisa ukuchela ushunqise ngayo. Yenza lokho engikushoyo wena. Uma ngabe ingane yakho idla amazinyo and sohlulekile lokho olulekwe yiko odokotela basentshonalanga, klina igceke. Khipha ukungcola egcekeni. Khipha ukungcola ngokomoya. Lento yokuthi phezulu kwendlu uzwa kugijima imaburi, kwehla izinto, in some kweminye imizi kuhamba amakati phezulu kwendlu. In some other cases uzwe endlini ukuqhuma izinto, uqhuma ama-TV, uqhuma ama-fridge, uqhuma ama-microwave, uqhuma imbhede, uqhuma kwasanje, uqhuma iminyango endlini, noma ikhana uthi uyaphuma uzwa uqhuma ngisho ubonda. Uphawu lolo ukuthi igceke lingcolile, kugcwele izilwane noma kudlalela izilwane, kuningi ukungcola okukhona. And lokho kuphazamisa abantu abadala. So wena kumele ukwenze chela. Thola ichela ehlukile, chela ilwa, shunqisa. Uzobona lapho ingane yakho izobuyela back to normal, ingane yakho izostop ukudla amazinyo.
ingane yakhe izolala nje ubuthongo obuvithi na uzolala kamnandi nje ungabi nestress yokuthi ingane iyodla amazinyo sometimes uzwaqhuma nawe ebusuku kusuke kuyilwane lokho lungisa lokho nje uzobona ingane yakhe izostopha asibonga